Hawu mfowethu. Yebo. Ewu kwakuhle ndoda ngakubona yazi ngithi ngiza kuwena mfowethu. Yazi ngisacela usizo lakho kanjani. Angifuni. Mana mfowethu, hawu mfowethu, ungathi ungakezwa na ukuthi ngithini. Ngisho ngingezwa, still angifuni. Mfowethu ngiyacela mfowethu, at least ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini kuwena at least. Still i-answer isafana. Mina mfowethu ngumuntu onethalente mfowethu kwezomculo. Ngiyafisa nje mfowethu ungixhase noma ingemali yokuthi at least ngikhiphe ingoma noma eziwu-2 nje. Yabo, iyona into engifisayo engifisa ukuthi ungisize ngayo leyo njengoba suthi awufuni mfethu. Ngiyacela uma ungakwazi ukungisiza. Wase ngishilo ndoda angifuni. Ya khululeka mfana wami, ngizokuthengela nje lento oyifunayo. Mase ngiya ngasedolobheni nje ngizokuthengela. Uba ngani nto ongena? Hayi bangena. Sawubona bhuti. Yebo yebo njani? Hayi ngiyaphindela bhuti. Yebo. Yebo. Igama bhuti ngu-Magic. Ah, ngabe uwena le mama? Yebo hayi mina. Yebo, hayi. bhuti. Wahlasela ekuseni kangaka kwenze njani? Cha bhuti ukuthi kade ngangizwa ukuthi uyabasiza abantu yabo. Eh So mina ngumuntu onethalente kwezomculo ngifisa ungisize ngikwazi ukufeza ukufeza ithalente lami. eh Yebo, so uma ungakwazi ukungixhasa noma mhlampe imadlana encane ngikwazi ukurekhoda noma ingoma eziwu-two ubone ukuthi nginethalente enjani. Ya ke ndoda, abantu ngiyabasiza impela. Kodwa ke manje ngeke vele ngikusize nje ngingazi noma uyacula noma uzoyidlalela ngami ufuna ngikusize. Manje ke awusho ukuyiphi icategory ungiculele nje ingoma eyaziwayo nje eyodwa ukuze ngibone ngempela ukuthi hayi uyacula unalo ikhono. Oh, hayi wena bhuti ngidla kule ndima kamaskandi bhuti. Yabo. Oh, umuntu engakushayela wona kanjani ngikushayele ijele. Ijele lakhuba. Oh, oh, hayi ngiyakubona awushayi ngizwe. Oh, bhuti. Ngangingayibophi mina, mangibophi ifindo lomshado. Akulona ijele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele noma ngashada, ngiyobe ngekho ejele. Umuntu obesha kuthiwani kombhuti? Ya kodwa. Akulona ijele noma ngashada. Eh, awumele mama laphana. Unokucula uyizwe dadenkinga ukuthi khonto ephumayo yini yabo. Awumele mama lapho nje. Kanti mina i-voice nginayo-ke. Ya, awucule lapho ngizwe ukuthi iyaphuma yini voice. Ku-right mengimi la. Ya, ya, awucule ngizwe. Umuntu obebeka la ekhaya usazoqhubeka pheli umshado. Akulona ijele. Awumele lapho la, yabo nje la ngaphandle, la la ngizwe voice iphuma ngempela yini. Ya bhuti. Ya la ngalawo, ya lapho ngaphandle. Se-